Ladies and gentlemen, sesiphinde sabuya futhi nenye episode yohlelo lakho lithandayo. Ustar wami right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. So yazi ke manje uthi mayabe ungibona ku screen sakho, yiyo leyo ndaba. So khuluma nawe, nangawe, indaba zakho ukuthi zikhiphani. Mhlambe nawe ke uku situation efanayo naleso yenza namhlanje. Kulula kakhulu ongakwenza email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ke ushare channel yethu Umjolo Show, and also search, find and follow us lapha ya ku Facebook isikhona ipage Umjolo. Wakwayibona phi next big thing in KZN engenawo ngisho 100k booster ke page lami lapho udlala Matifana lifike to 100k followers, yabo sikhule ndawonye nakula sikhona. Ngiyabona ama calls siwa receive zonke izinsuku siyawathola, abantu bayayithenga ijuice, but ngifuna nik understand ukuthi le juice le akuyona phela manje ukuthi ngoba usuyithengile wayiphuza wena ke manje usozoba umshini. Cha, ijuice yokulapha le umzimba wakhe ngaphakathi, yabo awuthi ulapheka ingena ngaphakathi nemizimba yethu ayifani, yabo khona umuntu oyiphuza kanye avesana abumqemane abe right, yabo khona kudingeka ukuthi ayiphinde imlekelele emzimbeni. Yes, yona iyakufaka ukuthi kumele ubhebhe, yabo kumele ubhebhe phela ngoba wena ngithi uyimbebi wena, kodwa ke iphindi laphe futhi nengaphakathi lakho. Ungumuntu wesifazane, nansi ijuice yakho, isilumo nama period pains, zonke inkinga mfethu ongacabanga buka ibhaliwe ngisho ukubhala. Oh, angikwazi ukuyicosha because manje kuzosuke iplaqua yami la kanti ngayisebenzela izandla. Asibonge. Celeni kwami khona usise sinaye njengamanje sizokhuluma naye sizwe kabanzi ukuthi yini embeka la namhlanje nanokuthi ke indaba yakhe ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. Sawubona bhuti. Ngiyaphila mina, wena njani? Ngiyaphila. Siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje. Ngiyabona ukuthi a bit nervous, uzoba right. Siyayikhulumela nje le ekhaya mfethu indaba ezikulethela, feel free uxoxa nje ukhululeke. Njengoba bese ngiintroduceile ngingudlala Matifana, dadewethu sinayo ubani? Namhlanje nino namhla Thembu. Siyajabula kakhulu sibe nawe namhla la ohlelweni. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi mebefika la sokuyigaxa isigaxa after isigaxa umuntu ezoshare noma ezofuna kuveza something. Wena yini ekubeka la namhlanje? Enyani ndiniphathele isigaxa nami. Into endibeka apha namhlanje ndize ukuzochaza udaba lwami. Okay. Udaba lwami endinalo ndinomngani. Umngani wami unomuntu wakhe, kodwa ke ngokwinto enzekayo ndifuna ukumazisa umuntu wakhe ngathi ngoba lento yami seyithanda uba serious. Okay, unomngani. Male based noma zikhiphani? Male based. Oh, male based. Yeah. So email based inomuntu wayo naye, yeah, abathandana naye. A serious relationship noma bajola nje? Kumuntu wakhe yani nje onexesha enaye athandana naye aphila naye. So wena uzala ngoba ufuna ndifuna umuntu wakhe abe nolwazi ngathi ngoba kulomjolo lo nama ndisazimiselanga ngokuphuma ngoba sekunitsi okwenzekileyo sendiziva kamnandi. Okay. Ndiziva kamnandi. Ukushuthi uqale eyumngani lo muntu but njengamanje nekwi relationship. Take us through. Ungene kanjani kwi relationship nalo muntu, kwahamba kanjani? Njengoba ndisisho into bana uGayilo ungumngani wami. Njoba engumngani wami nje ungumuntu endikwazi ukumxelela yonke into endikwazi ukushare nje yonke into naye. Uventa ke. Yes. Ngoku into eyenzekayo kwi previous relationship yami ebendinayo nomuntu ebendinaye kwenzekile into yobana andiphoxe along the way kuba engumuntu ke endikhala kuye njengomngani. So he always there ukunicomforta yonke nje into right. Ngoku we end up sijola. Yagcina isiyeka into yobana ibe nobungani lento phakathi yabanomjolo. So singabantu abajolayo and njengoba sijola nje into yethu sijola into ehambayo. Xa ihambayo unomuntu at the same time and njengoba yenomuntu mina andisathanda into yobana nibe umuntu ofihlakeleyo. But niqala like ayekhona lawo ma feelings obona ukuthi kuzohamba kuhambe nifake inzipho noma mhlambe niqale ngokuthi he was just a shoulder to cry on, mhlambe mengabeke esekubeka esifubeni nawe ukwazi ukuventa kuyena nize nigcina senilala mhlambe noma nicabuzana, noma mhlambe kukhona isikhathi la agcina esho khona ethi namhla I love you, what now I love you too? Enyanisweni bhuti wami ukuyiqala kwethu asiyiqalanga
ezinto ebesifuna ukuyiqala. Njengoba ngichazile umfana ebengumngani. Like a male bestie engumngani. So into yethu siyiqale as umuntu ebenicomforta vele. So sagcina sisiye ekulaleni. Ekulaleni kwethu ke sagcina sesikhetcha ke. Empeleni andiyazi noba ukhethile naye yena ndifuna ukuthetha ngaye ndifuna ukuzithethela mina. Kodwa nje ungumuntu yena omthandayo umuntu wakhe amhloniphayo kodwa ke nami ukhona in the picture. And njengoba ndingumuntu okhona nje sekukuninzi okwenzekileyo lidi ixesha so ndiyahluleka ukufihlakala. Kuningi okwenzekile sidiscuss. What do you mean by that? Mhlambe mongasitshela izinto ezenzakalile nanokuthi singakanani isikhathi nendawonye. Umzekelo ndinomntwana naye umfana. Wow. Sinomntwana unonyaka. Yabona nje balide ixesha ukufihlana nomntwana unyaka. Sesilalile ngalendlela ba silalile asisebenzisa protection nje zininzi. Imake umntwana nimfihlelile intombi noma intombi iyazi. Ayiyazi intombi naleyo nje ayiyazi. But iyazi ukuthi nengane just that ayazi ukuthi ingane ye boyfriend yayo. Wow. Manje ufuna ukuvela obala wena. Ungaloko ufihla. Ndifuna ukuyiveza obala like ndifuna ayazi ndikhathele ngokufihlakala kahle kahle. Ngoba ayi ngoba uthi andifuna ukuyiveza kuba ndifuna azinyani bese iphelela kanjani. Ndingumuntu ozimisele ngokuhlala kulomjolo. Andifuna ukubuyela mva so ingasayazi. Ngiyezwa ukuthi ungumuntu oyimisele ngalomjolo but mhlawumbe umunye umuntu angayibuza ukuthi what are you willing to achieve ngokwenza lento? Ufuna mhlawumbe caca ukuthi wena oshawo 5 usisi akahlehla abuyele emomba noma mhlawumbe ufuna ukuthi ungene nithandane noba u2 noGuy. Kulomjolo into endifunayo ndinomntwana so njengoba ndinomntwana ndizimisela into bana mna noGuy masakhe ubuhlobo kube ngumama notata bazikhulisela umntwana wabo ngalendlela shothi ndiyamkhupha usisi. Amandla wami lapho lenhloso yami kuba nje ingase asiphumele. Injani relationship yakho nosisi lo othandana nomuntu wakho? Ngizosho njalo because uthe wena umngani noGuy but at the same time ngiyacabanga ukuthi uyakwazi usisi. Injani relationship yenu mhlawumbe mawucabanga methola le ndaba angeke iaffecteke noma ishintshe indlela ade kubuka ngayo? Usisi andinabo ubudlelwano naye ngalondlela kodwa ungumuntu endimaziyo kuba engumuntu kamngani. Andiphilelani naye ngokungapha so xa ubuza into bana injani irelationship yami naye mhlambe ndikhathalele kangakanani andinaxesha layo lonto endingatsho. So noma yathi wakwenzakalani la iGuy ekhetha wena ayikho vele into ezo affecta as long as mina ngizofumana okulungile mina nomntana wami. Yeah ne. So ingane ikhulile manje ubelo kethini mhlawumbe uGuy ubethi uzomazisa isikhathi mase si right noma bethi nje uzokutshela yena ukuthi umisa kanjani ngoba phela niyifihlile ingane to usisi? Njengokuba ndila nje ndifuna ukuyiveza ngoba naye ngathi akanawo amandla okuyiveza kubonakala sengathi nje ungumuntu omthandayo umuntu wakhe futhi azimisele ngokumhlonipha. Kodwa futhi ngapha ecaleni nami uzimisele ngokunhlonipha kodwa akafuni izinto zivele obala. Ne. Cela unginikeze inamba ke simbone ukuthi siyamthola usisi. Sibone ukuthi uyatholakala yini. Lana kuvele kushubeke la kuvele kube khona isigaxa after isigaxa. Okay, thank you. Uthando igama lasisi. Uthando. Okay. Ngiyabonga. Wema. Ngifakele lapho. Vele kushubeke. Kushuba makushuba. Uma kushuba nje kushube, yabo? Sibone siyamthola yini. Hello. Hayi kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila sisi. Ngabe ngikhuluma noThando Maphumulo? Yebo ukhuluma naye. Ukhuluma noMatifana la kumjolo show sisi. Okay.
Ngikufonela lana mfowethu ngoba khona indaba engiza nayo. Nginesiqiniseko sokuthi mhlawumbe uyamazi uNamhla wakaMthembu angani? Yebo, ngiyamazi uNamhla, umngani wendoda yami. Yena impela-ke nginaye la kwi-show esiyishuthayo njengamanje. Uthi ufuna ukukhuluma nawe cause kunezinto akholwa ukuthi sekunesikhathi eside ungazazi and akathandi ukuthi akufihlele isikhathi eside. Ufuna ukukutshela njengoba zinjalo kube kuwena ukuthi uyithatha kanjani le ndaba akuxoxela yona. Yebo, okay, engabe yini le afuna ukuyikhuluma nami uNamhla? Uzimisele kodwa ukumuzwa wena umlaleli ukuthi ufuna ukuthini? Yebo, ngizimisele ngokuthi ngimuzwe ukuthi uthini. Mhlambe before ngishonele nale khona mhlambe into wena iboyfriend yakhe eyikhulume nawe regarding uNamhla noma ayikazi isho lutho kuwena? Lutho nje uThobani nje akazazi angitshele lutho. Mina engikwaziyo nje ukuthi uNamhla noThobani bayabangani. So wena how do you feel ukuthi unomuntu ozwana nomuntu wesifazane why lukhona? Umuntu wesifazane ongenathi isikhwele ngaleyo ndlela ukuthi akafuni ngisho indoda yakhe izwane nabanye abantu besifazane noma wena unandaba? No, kwakunzima kodwa kwaphoqa ukuthi ngi-accept because uThobani lo wayemisele ngempela ukuthi abe umngane noNamhla cause basuka kude ngokusho kwabo. So ngekho nami into engangizoyenza cause ngibafice vele mina beyabangani yabo. Ungene bevele bezwana. Yebo. Okay, no, ayikho inkinga sisi. Cela ke ukhulume nanangu Namhla ngakhuluma naye sisi uyakusho. Thando. Hello Namhla, njani? Uyaphila? Ngiyaphila sis. Ndiyaphila. Ndicela ixesha lakho. Hayi khuleka ngikho busy ngalutho ungakhuluma nje ukhululeke. Ethembeni loba uzokwazi ukunimamela understand. Ndiyayazi lento endiza nayo akuyiyo into enhle. Kodwa kunyanzelekile uba uyazile. Njengoba uyazi uba mina noThobani singabangani for ixesha elide. Ndinento ke ngefana ndikuxelele yona emfihlo and uyayazi uba ndinomntwana and utata omntanam nguThobani. Angizwanga. Ewe injalo. Angizwanga Namhla. And umntana njengoba umazi uba unonyaka sayinexesha iyenzeka lento. Hayi ngoba futhi kuthiwa imile iyaqhubeka. Asinamntwana nje saye kanjalo iyaqhubeka. Ima kancane Namhla ngathi ngiqala ukudideka ke la. Angazi ukuthi ngabe ukhuluma ngoThobani lo engithandana naye mina. Ndithetha ngaye uThobani lo ongumuntu wakho ongutata omntanami ngoku. Akwazi ukwenzeka kanjalo. Seyenzekile sinonyaka ngosiyiqhuba yonke lento. So uzongixolela ke kodwa ke ndiyaqhubeka. Seyiphelile yobungani ngoku siyaqhubeka nje siyaqhubeka. Uzothini ke uzothini ngoba awufuni ukunimamela. Ndimamele ndithethe. Ndimamele. Angizokwazi ukumamela. Uzothini ke uzothini ngoba uThobani yena ngumuntu wami siyaqhubeka ngitata omntanami sinje sinobudlelwano obuhambayo. Buyahamba. Lalela nawe Namhla. Ndingimamele ntombazana thetha undikhalise. Ayikho into engizoyikholwa mina ephuma emlomeni wakho kwasekuqaleni wena ngangakufuni. Uzothini ke uzothini? Buka manje uzosukela uThobani. Andimsukeli utata omntanami uThobani. Utata omntanami uThobani akakuxeleli. Akakuxeleli. I don't know. Ndinomntwana akakuxeleli. Usasekhona Thando? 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 Thando uyangizwa kodwa? Yebo ngisakhona. Nemfethu angazi ukuthi kwenzakaleni sibalekeleni kodwa ke sinenkinga esibhekene nayo yonke lento le awenayo noma mhlambe into ekuthusayo nawe ukuthi velaphi. Yabo nje bhuti wami angazi nokuthi ngiqalephi ngichaze le ndaba. Mina bengazi nokuthi bayajola okungithusa kakhulu ukuthi khona ngisho ingane. Mhlambe wena bongawabona ama-signs bebekudrayisela ngaleyo ndlela ukuthi bengekho ngisho ama-signs okhombisa ukuthi labantu bayathandana. Lutho abengekho ama-signs adevela cause uThobani ubenginika isikhathi sami. Lokho kungixakayo ukuthi le ngane iqhamuke ngasiphi isikhathi kanjani ngoba ubehleze nami uThobani.
Hayi ngiyalinda la ngisehlane inkosi impela. But njengoba ethi manje ufuna wazi ukuthi ukhona endakayindawo, how do you feel wena? Ngayo yonke lento aqeda ukuyikhuluma njengamanje uthini ngayo? Uyayikholwa mhlambe noma ubone ngazi ukuthi uyakusukela? Mina bhuti wami ayikho into engizoyikhuluma naleli yampondo leliya. Hey ungangibizi kanjalo. Ungangibizi kanjalo. Ungangibizi kanjalo. Hayibo la injule bo. Hey ungangibizi kanjalo. Iyona ke lento uThobani azakushiyela yona ezohlala ekutshela ukhona yiyo. Nawe wena ayikho into engizoyikhuluma. Yilonto uzosala yiyo ngoba ukwazi nokumamela unjalo nje. Sifundisa ukumamela. Wena mhla ukhona uzothini ke? Wena mhla uhamba naye uThobani ngumuntu wakho kuthela uzombuza kum. Kumuntu wakho mos. Yaza ngikholwa yonke lento ongitshela yona. Ngisacela ukuthi ke ngivale manje la kancane ngifuna ukukhuluma naye uThobani because ngiyazi ukuthi lento ongitshela yona wena amanga ngiyazi ukuthi uzawubona. Ungavalisisi mhlawumbe kube mina edayo uThobani la akhulume nathi because ngifuna yonke lento siyiqede kube mina uNamhla wena uThobani yabo sivele sikhulume sonke siyiqede lento just to find out ukuthi into ekhona noma into engekho yini yabo. Uzokwazi ukum-add bhuti? Yebo ngizokwazi. Cela ungibambele nje kanjalo ngizama ukuthatha inamba yakho uThobani la kuNamhla sikhulume naye. Cela ungibambele kanjalo unganyakazi ma. Yebo. Okay. Yani ngicela ukuthi ngim-add la uThobani. Sibone ukuthi ngizokwazi nokuthi ngimthole. Yo. Kwashuba. Ngiyabonga. Sibonga. To copy this music box at R1 per day, press 2. Uzobona? Hey, mfethu kuhamba kanjani? Hey cha? Yebo ngibona. Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila. Ukhuluma noMatifana la kumjolo show. Matifana uphi angezwe futhi. uMatifana womjolo show. Mfethu lalela ngiyazi awungazi mfethu nama ngikwazi but sinenkinga entsha sha umacekece nginoNamhla la ungitshela ngokuthi nabangani emva kwaloko wamithisa yabo nje mfethu kuningi at the same time intombi yakhe ithi ayiyazi lonto uThando ima webhuti wena noNamhla nihlanganiswa yini nobabili isho la mfethu kahle kahle production yezinto ezithinta umjolo njengoba uzwa nje ngithi umjolo show and uNamhla ubhalele thina ukuthi sikhuluma udaba lwakhe usekhona uNamhla but njengoba nje sikhuluma uThando akekho yena ukuyicall mhlawumbe mfethu ozama ukuthi because le ngane ziyaxabana manje ngenxa yakho bhuti angikhulumi naye ukukhuza lapho nami ngeke ngithi mamthemba nje usengenelwe yini Namhla khuluma mfethu Thobani yebo mthemba yebo yini lengizwa ukuthi manje wena usubhujuza indaba zethu manje Ndikhathele kaloku ukufihlwa nguwe cha ngicela ukukhulumela phezulu ngikuzo Ndikhathele ukufihlwa nguwe mina ndikhathele manje ke ukuthi uhambe uyotshela abantu omjolo show yini ngiyakho manje ufuna izwe lazi lonke into esenza phambi kwaphathi kwabili fanele kwaziwe kalo into abana mina nawe siyathandana Andithi siyathandana Thobani siyathandana ndithi Lenzani Kona uzimisela ngoba umntana wethu uzomfihla kude sikubeni lento engizwa ngayo Uzimisela ngoba uzomfihla kude kubeni imali ntombazane ngicela ungithule Hayi uzawuthula ke wena uzawuthula ke wena imali phela hawu sure but Buti ngizwe lingizwe lesithathu lapho ubani lo lapho nenzani lapho buti uthando lo okhuluma akasangizwa mina akasangizwa umazi kodwa hawu kwayikona lento yokuthi ulokubiza izingane ngomazi kodwa ngomamthembu udlala ngazo uyenzelani lonto uyibize ngathi abafazi bakho kodwa udlala ngazo lalela ngeke ngizwe ngokuthi intombi zami ngiyibiza ngokuthini mina mfethu ngoba uyakwazi ukukhuluma nami ngalendlela okhuluma ngayo yini ekuhlulile ukuthi uhlale phansi nomuntu wakho ukhuluma umtshela ukuthi so wenza iphuthelo u1 no2 no3 nokuthi kuze kuvele kanje angithi wena uyakwazi ukukhuluma wena ukhuluma kakhulu
Yini ekuhlulile lapho? Lalela. Nawe nakindaba zakho. Qina isibindi ucelela umuntu wakho ngathi ngoba nihlele apho kulamjolo andindawo ke andikuyeki andihlukani nawe. Uzakwenza umntana siqhubeke. Sizawuqhubeka. Isifebe nguweke. Hayibo nathi sithile bo. Hayibo shoka amachandi. Hey maningaphambaneleki. Okay. Maningaphambaneleki nini mina? Hey uzothini ke? Okay, ngicela nehlise. Uzothini? Okay, ngicela nehliseni umoya. Mazikode mama. Thobani. Yebo Dali. Cha Dali. Lalela soyangikhuluma. Ninamanga leli mpondo. Hayibo nidibene ngami. Kwa wena uzongithulela ke. Yilonto le ndoda yakho izohlala ihamba ilali. Uvule kakhulu lo nto uyabanda ke. Bayakuxelela. Uyabanda. Umkhence. Diyaphi nama-ice. Xelela lo muntu wakho into bana andindawo. Xelela lo muntu wakho bandindawo. Okay namhlanje ngicela uthule kancane. Nawe Thando ngifuna ukumuzwa ukuthi ufuna ukuthini ubafu. Uthini bafu? Bafu labona bafu wena bafu uyaxabanisa kahle la. Lutho ngingenaphi mina wamethiswe nami. Ayikho into akayixabanisa ubuzongifihlela kuze kube yinini. Uyamthethelela lo Thobani wakho. Ngenaxesha lakho. Bese uMthobani uzawuphelela lapha kum. Uzaba umuntu wami ngoba usiyaqhuba siyami into ehambayo. Uhluleka nokumzalela noThobani wakho kodwa into yenza uhambo lwena nje. Uhluleka nokumzalela. Ngcono ke mina ndenze ngcono. Uyakuxelela sinomntwana omhle umntwana wethu ke sisi. And andiphumi ke kule relationship ndihamba nayo sicacoko. Uzaphelela mina ke uzagcina. Okay, ngicela ukukhuluma noThobani. Thobani uyifake wena kulolu taka mfethu. Kunengane manje lana. Imafethu ngicela ukuthi la ungimele kancane. Wempondo. Uzimisele ngoyiphika dilina vele. Hayibo itheni ngathi yaqhelana. Hayi mengaqhelani kaloku mengaqhelani. Nihlangene ngami. Mxelele ke lo muntu akuba unomntwana. Uyamxelela kodwa okuyondla. Uyamxelela nalo muntu akuba okusondla nalo mntana. Hayibo ntombazana indini uthiwa amachanda apha. Yilo nto uzohleza uhamba udwanguza utsho ngendoda engakwazi ukuziphatha. Hayibo ngeke mina ndidlale nina uThobani ke kusukela namhlanje ntombi umele wazi indoda yami tata omntanami andindawo uzosiphumela. Nizokwenza njani nizothi zanibonisa ke nizanibona nilinge nindizama mayinga andizuva ngani ke soze ndive ngani wena xelele sisifebe sakho sihlukane nami ngixelele futhi kufanele ayazi into abana mina nawe iyaqhuba ngichaze kanjani kuMamthembu mosakhuluma nawe mchazele sonilibazisa andizuva ngawe sonilibazisa mchazele khalezisa makayazi ngoku Thobani xelele makayazi Thobani ngifuna ukukhuluma nawe hlala leli fondo lakho ukukhuluma nalo. Ngeke ke nize ndive ngawe vela ndiyonto nawe akho into indibanisa nawe uzofoka ufake wena sho ngokubanda apha. Ake niphike kwanawe ke soze undenze into ke ntombi sho amachanda. Xelela lo muntu mxelele andizuva ngani mina asoze ke mina ndive ngani vele ngishiye mntakama ophele lapha umuntu wami Thobani ngumntu wami ngumntu wami uThobani tata mntanami uThobani kuzophelela mina izawugcinwa mina le relationship makahambe lo makanishi Thobani ngicela ukukhuluma nawe ntombi ndikhweleleni ndiziphile noThobani wami nomntana wethu siqhubeke uzothini ke uzothini ake nihlale ndive ngayo asazundenze into mina ndzule phuma kum
Phuma. Mina mama nawe umshado. Ndiphume. Ngiyabona vele nini. Impondo vele angazi ukuthi Angeke ungixelele ngale ntombi yakho mne inyumba ukuba bizala ngebikuzalele ungangixelele loo nto mina kophelela mina kulo mjolo owami lo mjolo letyatya engakwazi ukuzala anova ngawe soze ndivuma nawe kophelela mina kophelela mina inkinga esinayo la ukuthi ngathi kwayisona isixazululo asikho la yabo because niyakhuluma niyathethisana but wena Thobani-ke mfethu usoyifakile kule nyakanyaka uzikhipha kanjani? Efethu ngenze kanjani ngoba phela manje uyakhuluma ngazi noma banamaqende bobabili ngoba phela uzikhipha kanjani? Uzozikhipha kanjani? Unamhla khohle wena noma uthando wakhohle wena ufocus kunamhla nengane yakho noma unamhla yakubhedela ufocus kuthando? Cha unamhla ngibhedela mfethu mina ngiplane nje kahle kahle nomama awuyonto-ke ngaphandle kwami awuyonto-ke ngaphandle kwami lapha awuyonto ngaphandle kwami lalelelana-ke awuyonto ngaphandle abasakhula bayakhuluma ngempela ingathi nosheni funa balele mina phela angithi ngasho ukuthi ngifuna ukukhuluma nawe leli mpondo lokho elibhizi kukhuluma ngifuna ukukhuluma nawe mina ungandibizi ngempondo sis ungandibizi ngempondo sis ungandibizi ngempondo Thobani wami lo tata umntana wami lo tata umntana wami lo ngiyachaza nje yini manje niyahlanga emakhanda ngiyachaza nje mxelele uba usamfuna ufuna yami nami nandikuzaleleyo mxelele uba usamfuna wena wayokhwela enye intombazane Sho Thobani ngikulalela. Ngicela ukuthi ngiyiqondise kona le ndaba ngoba manje intombi zami angazi ukuthi uyibhakeni kuthi le phela uyakhumbula ukuthi mina nawe sakukampathana wena wabulawa inhliziyo wahlala ubulawa umuntu othandana naye ngase ngifika ngaleso sikhathi ngase ngikukampatha manje wena mase ufuna ukuphuthisa indaba lethi manje wena angisazi ukuthi mina wenza yilonto-ke ndiye ndakuzalela ngoba ndiyayazi into yobana uzoba ngumuntu wami wena kusukela namhlanje seqhuba iya phambili ngumuntu wami wena Usebalekile wakho mina ngikhampathana ubalekile-ke manje umuntu wena ngesikhathi ubhizi ukhampathana nonamhla bengakudingi ngaleso sikhathi Thando ubalekile uThobani manje uyivalele ifoni sis. Ngiyathemba ukuthi uma efika mhlawumbe endlini noma nivakashelana uzokwazi ukuthi akhulume nawe niqede le ndaba le. I feel sorry for you kodwa hopefully nizokwazi ukulungisa indaba yenu. Angazi kunamhla cause nawe uthi indoda yakhe le. Ngiyindawo mina futhi engakutshela kona nje ukuthi ngiphumile kuThobani because lo muntu ebengisitshela ukuthi uyena akasiyena. Yo. So nje ngiphumile mina kuThobani akaqhubeke naye uNamhla cause vele sebe umndeni sebephelele mina shothi be naye futhi waphuma. I know it's fine. Indoda yakho uyitholile sis. Uyitholile indoda yakho kodwa ayikahle akekho happy uThando. uzoba right ezixesha lihamba Yo. Yani ezixesha lihamba uzoba right uzoqhela ekugqibeleni indoda yami yangitata umntanami yeah ay angazi ngithini bafethu ngizobona ngani kuma comments ukuthi ngithini nanokuthi kube kuthiwa bekuwena le kule situation ubuzoyihandlisha kanjani ubuzobhekana kanjani nale situation. Yeah ne I know it's fine. Subscribe, like and share channel lethu Umjolo Show sikhule sifike to 500k. Ipage lethu Umjolo on Facebook liku 1 million siyabonga. Nangu ukudlala matifana manje mbekeni ku 100k. Yabo? Siya 100k lapha ku Facebook. Hambani ku Facebook fike nje ni follow ipage lami nigcwale lapho udlala amatifana wami verified. Mongekho verified akusimina lo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Masihlangane ku episode elandelayo. Thank you.